asibuyeke size ngesintu. Yini isintu ukuze sizokwazi ukunderstanda. Kunomehluko between umkhuba nosiko. Usiko macingwane yinto eyenziwa isizwe sonke. Ilobolo ingakho selibiza ngesiko ngoba noma ungazuye phesheya ungazuyephi bayalobola. Yini umkhuba? Balobolisa ngendlela yabo, but okusalayo ilobolo lona liyafuneka. Akekho umuntu ozoshada umuntu wesifazane engalobolile. Ukuthi kufike kwathiwani according to umkhuba noma wesigodi noma ibandla thina sisangene ndawo, but okusalayo ngesikhathi kuhlalwa phansi yini ilobolo izingxoxo ezenziwayo between two families bevumelana ngokuganiselana ukuthi emva kwalokho yini eyenziwe, kukhona okhokhiswa imali, kukhona okhokhiswe malini, akusahlangene nathi, but okusalayo if bevumelene ilobolo was there lenziwe. Ngokwesintu ke kakhulukazi amaZulu ngoba nakhe ngicela ukugqamisa uma kukhulunywa ngesintu akukhulunywa ngento yamaZulu. Yes, kukhulunywa ngawo wonke amanguni ukuthi kwaXhosa kwenziwani kuphi kwenziwani, but ke bese into thina njengamaZulu liqhakambiswe liphushwa yimikhuba eminingi. Abantu abashadanga macungane bavinjwe yimikhuba, and khona abantu into abangayazi phakathi kwelobolo nezibizo. Njengamanje sithola abantu bengakaloboli but sekunezibizo, kubizwa ama tablets, ama gadgets, kubizwa ama big screen, kubizwa ama double doors fridge, kubizwa yonke into, kubizwa imonto, and bethu abantu benza usiko kanti akusingayo usiko, imikhuba nokuba selfish kwabantu. And thuma kuzolotsholwa undodakazi wakwamasondo asibheki indleko thina njengabazali ukuthi lo mntwana bese simfundisile, bese simqalephi, bese kwenziwane, bese sebenza, bese sicharge no umuntu akadayiswa macungane akachargewa. Ilobolo izingxoxo phakathi kwemindeni emibili ukuthi umuntu uyasebenza noma umuntu akasebenzi, asingendawo lapho. Even nasebandleni ibandla macingwane alingene emalobolweni because amalobolo awemndeni. Umfundisi akangena emalobolweni womndeni. So into angayibuza umfundisi meseshadisa ukuthi umndeni bahlalile phansi ukuthi malini ekhishiwe malini engakhishwanga akusumsebenzi kamfundisi uMasondo, umsebenzi wemndeni. And akekho umuntu ongaloboli ngokwesivumelwane sendlu, ngokwesivumelwane semndeni, ngokwesivumelwane sesigodi nangokubuhlanga. Angazi noma kunombuzo ovukayo macingwane. Yes, okay. okay. KwaZulu mfowethu into yelobolo kuthiwa ivele nomuntu wase-British mfethu i-colonizer ogama lakhe uTheophilus Shepstead ngonyaka ka-1838. Ikhona into ibiyenziwa kwaZulu for ilobolo. Bekuneyinkomo eziyisithupha kuphela. Lapha engingabala khona mfowethu inkomo kamama, ngibala inkomo kababa, ngibala isibhoma, ngibale isikhumba, ngibale ibheka, ngibale umqholiso. Mhlambe ngesikhathi meaning njalo na zine meaning. Asiqale kwinkomo kamama mfowethu. Inkomo kamama ngokwesintu noma ngokwesizulu inkomo ibikhishelwa, inkomo umkhwenyana noma bakube umkhwenyana abayikhiphayo benikeza umama ngqo, bebonga ukuthi umama ukhulise kahle undodakazi lo ozoba umalokazana esibongweni esithile. And two, inkomo kamama macingwane ayikhishelwa noma ubani ngokwesizulu. Yes, ikhishelwa kuphela intombi no.
hayi ukuthi ikhishwe umuntu ongazeli. No, not umuntu ongazeli. Not umuntu ongazeli. No, ayihlangani nokuzala ukuthi uzele noma uzele. Nokungazeli. Intombi once ke intombazane yonakala. Inkomo kaMama it is out. Shuthi nje mangabe usuke wena wazi umuntu wesilisa. Uma usuke wazi umuntu wesilisa Macungane. Khohlwa ngenkomo kaMama. Kahle Macungane ziyishumi. Ngoka Theophilus. Uzenze zaba u10. Bezu6 wa-eda ezu5 kodwa kahle inkomo zokulobola amabheka ayishumi bese le eka11 iyona enikezwe umama. Yes, yingakho ibingafakwanga kulezi ngoba vele kuyaziwa ukuthi kune possibility yokuthi ingabisangena. So ngingazi ke mangifika la eNewcastle noma ngifika lapha eTreche nje mfowethu uthola umuntu uNkulunkulu esembusisile ngabantwana but mangithi ngiyafika ngizocela ngenza uNkulunkulu ngenzela umusa ngaphumela obala bonke laba abanye baphumela ngobala bese ngizoshabula lokho bese kufuneka nale nkomo ka11 ukuthi nibiza ngani nibiza nikholwa uma sikholwa mfowethu asinankinga ngoba when a person is in Christ is a new creature. Kodwa manibiza nithi nibizo sikweni. Ilapho ke esesibambeke khona inkunzi. Ngicela ukubuza Okay. Ngicela nje ukuthi ke sisingene. Sengimile umfundisi. Sengimile. Alright. Yes. Nakho ke umuntu ke mayiseke uKristu isidalwe esisho kokuqala kuyadlula. Kuyandlula mfowethu. Bese kuvela ukusho. Kunjalo. Alright ke. Yini ke manje ke lokho ke manje sibe sesik-apply kuphela one sided. Kuleli vesi le uma ngabe sekuthinta ke enkomeni kaMama. Yes. Whereas ngoba phela manje masikhokhisa lezi inkomo ethi as apply lapho ivesi so apply isinto angeke sichaza ungani ngokusinto ngesinto mfowethu. Yes. Yini manje engcenye sis apply isinto futhi engcenye futhi asafuni futhi ukus apply. Ngoba ngoba alright wena ufundisi uyafosa. Okay, alright. Ngoba phela uma ke sizohambisa ke manje ngokuthi ke manje ke sisime manje ngezwe manje phela sikhokhelana ngophela icala ke walihlawula walikhokha icala. Angivele nami ngimthole ke phela mahala oljugeno phela walikhokha icala wahlawula. Macungane okay ukwenzeka kanje uyazi ukuthi ngesinye isikhathi abantu bengeke ekukholweni but bayakwazi ukwenza ivesi libasiyude. Angazi umyangizwa yini. Bengeke ekukholweni but bayakwazi yes kodwa bayakwazi ukwenza ukuthi ivesi libasiyude. And ayikho into abantu mfowethu la ababambeke khona I'm sorry to say inkunzi uma sekuziwa ngasemalobolweni. Ngoba ila abantu basebenzisa khona imfuno zabo ukusutha ama desires desires abo befuna ukuthi kwenzeke ngalendlela and njoba ngisho esimeni senkomo kaMama ayikho into ebucayi njengaleyo. Cha ngempela ake sixoxeni ngempela kumfundisi ngoba phela angathi sogcina ngenkomo kaMama. Cha mfundisi ngeke bakithi ake ngibuze nje. Uma sithi umuntu osekuKristu isidala esisha. Okay. But whereas we are using the same siko. Okay. To negotiate indaba yenkomo. Alright. Kushuthi manje ke kufanele mina mangithatha umuntu onezingane ezu5. Yes. Ngikhipha 11. Okay. Ngoba okudala kuyedlula sekuvela okusha. Kwenzeka kanjena ke Macungane. Ilobolo le inkomo lisungulekwe esintwini. But uma sekufikile on the practical situation ukuthi kusetshenzwe usiko even abantu abalipracticeayo usiko babe sebezenza abantu abakhohlwayo ukuthi njengamanje ngokwesintu one inkomo kaMama sibe sesiyibala out uma owesifazane esonakele. Two once umuntu waba nomntwana ithi ngokwesintu ithi into uyaphuka. There are people abangagcina ngokwesintu kodwa kubantu abasebenzisa ialtar lesintu. Uma sekufika emalobolweni bengakutshela yonke imdanti ngesintu but base kufika emalobolweni bese sizenza abantu abakhohlwayo singabe sesasilandela isintu. Kunomuntu kodwa ke ngathi ukuthi ufundisa ngosikuya nangegodi ngoba yazi kukhona igodi eziqikelela kabi leyo part. Yes. Eziqikelela kabi leyo part ukuthi nje abanye izithi zizoqala nje ingxoxo.
ibuzwe intombazana Yebo. ukuthi wentombazana Yebo. sekungaba uyikho ukuthi ke sekuxoxa ke kwakhe umfana nentombazane bethi hayi izinto zihamba kahle noma zayihamba kahle. All right. So ke angithi ke ngalolu siko macingwane angithi uyazi ukuthi kunoma abahlola izintombi. Yebo. Intombi ibingalotsholwa ingahlolwanga. Yes. Njengamanje kulesikhathi samanje okungasenzeki lo. Hayi lutho. Yes, okungasenzeki lo. Hayi bingahlola impela nami bingalotsholwa impela. Ibingalotsholwa intombi. Yes. Futhi umhlolo wayo. Okay. Bengabi into ya private. Yebo. Bekuba into okuhamba nje isididi so mama. Kubizwe noma ubani ofisa ukuzobona inelisi. Yes. Abawo kodwa wangengaya besilisa kwabesifazane kuphela. Kunjalo ke mfowethu. Kwakuye noma ubani noma ngabe umzala noma ngabe umakhelwane noma ubani ahamba ayozibonela inelisi. Yes. So ke lokhu ke uma sekusingatho lezi ngxoxo okungasenzeki manje. Usuthi ufika nje mfowethu whoever onomuzi ukuthi ungamthatha. Uthi ufika umenzela umusa macingwane uvela ushawe ibhomu lenkomo ka11 and 2 uyakhumbula ukuthi thina sisenazi inkomo zoboya ngoba nakhona mase kwenziwa ingxoxo uyabuza ukuthi ulethe inkomo zoboya yini noma ulethe inkomo zebhanki. Abasayifuni impela ke zoboya basho kahle bathi ngizoyibeka pha kunasi sibaya. Angithi bese thukeke bese umuntu ikhona inkomo ka3000 kwamakhelwane angakucharge ngenkomo ka3000 ngamakhelwane azokucharge ngenkomo yebhune elithize uAfricanet athi inkomo iyodwa athi inkomo iyodwa mfethu athi inkomo iyodwa u7.5 cha u12 usasho 7.5 angithi yabona mana if ubala inkomo ezu11 ubala u12 100 and something thousand 12,000 times 11 122 uyabona ke uma kuthiwa nangu umuntu nangu ngiyacisa ukubekisa ngoproducer uSli nangu uyamthatha uSli mfowethu kuthiwa malini amalobolo kaSli 22,000 122,000 uyabona ukuthi uma sesibuyela esintwini is that elobolo mfowethu noma ngibanje inkunzi nje yodwa ngoba kwanaso ke isinto nazo inkomo zayingalingani zazingalingani mfowethu zayihluka ngokukhula kwazo. Yes. Noma uyoyithenga kamanani azo ngeke azafana. Yebo. Exactly. Futhi makuxoxwe kahle kwagcina zingaphumi nana zonke. Kuthiwa hayi lezi ezinyimkhwena siyakuthatha ke sikunikeza sona. No mfethu angithi ku maseqedile. No kuneyinkomo macingwane ezisipho ziningi. Yeah. Not ukuthi umnomzana umezolotsholelwa seku isikhathi noma ithuba lokuceba lokuthi inkomo zizogcwala isibaya ukuthi ngangenayo ifridge sengizoba no finally azikho inkomo beyisala kwakhe. Yeah. So kunenkomo nje inkomo kaBaba kunenye inkomo ibinikeza uBaba okuthiwa inkomo yesikhumba. Leyo nkomo befuneka ihlatshwe ukuze uBaba azokwazi ukuba nesikhumba azohlala kuso azi lesi sikhumba ngasinika umkhwenyana. Kunenkomo okuthiwa umqholiso. Leyo nkomo leyo bekuyiyona ngesikhathi somcimbi wangale ehlatshwayo no izothatha lo umalokazana undodakazi ayofakwa ngayo ngale. Kunenkomo okuthiwa inkomo yomkhamo. Ziningi zinamagama azo. Yes. Khona nesibhoma. Isibhoma angithi uyazi ukuthi ngalesa sikhathi sasemandulo bengekho ama wedding gown. Isibhoma inkomo ibiyenza isikhumba sayo senza isidwaba sika makoti azocaca ngaso. Yes. So nje bese kuzothi khona inkomo kuthiwa ibheka nothi amabheka. Ibheka inkomo ibidliwa yiwo wonke umuntu futhi nakhona not same time emva kwesikhathi ayidliwa kwamakoti idliwa kwamkhwenyana. So iziphi inkomo lezi makuthiwa ngizolobolelwa mina engizofuna ukuthi zibe yiprofit zisale
kanti uma kusetshenziswa lesintu azikho inkomo ezisalayo khona ehamba nomakoti yes nesiqondo ayophemba ngazo emzini yes ukwenzela ukuthi kusengelwe abantwana ubisi not this ezizosala kwangasali lutho so amalobolo except for ekamama isipho sikamama nakhona futhi uma kunondodakazi lo oshadayo uyigcinile waze wanikeza umkhwenyana yes and two macingwane sisaselapho amalobolo awamnikeza umuntu igunya lokuthi ngoba selotsholiwe useyohlala la alotshelwe khona umshado onikeza umuntu igunya sithola abantu bagcwele imizi yonke athi umuntu and lento yokucelwa mina macingwane angazi ukuyohlala emzini wabantu ngokucelwa there are people abanye baze yes no ukucela phela macingwane akusinkomo akusimali nanoma yini ungacela nanomlomo not ngoba abantu manje sebacelisa ngo5000 rand kanti lo bhuti unalo 5000 rand wokugcina ongabe mhlawumbe usebenzele kuwa amalobolo lento kuthiwa imvula mlomo enye yeinkomo ezenza lo level macingwane and two ngoba abantu imvula mlomo bengayifaka emalobolweni kuyoba u2.5 nje ohamba eceleni kanti abazi imvula mlomo uthi imvula mlomo ingcenye yamalobolo bathi kwezinye igodi kuthiwa inqaqamazini yes it's the same cow inkomo le akuyona imali so yonke le mali ezobizwa kuthiwa umkhwenyana kufuneka abakhonga kufuneka bavula umlomo kufuneka bazi abantu ukuthi isingene ngapha emalobolweni manje ngokungazi ukuthi kwenziwani leyo mali nje ivele ingene nje ephaketheni lika malume noma ngani bese kuthiwa sesingakhuluma ke ngamalobolo ingani usumvulisile umlomo ayingene lapha emalobolweni nayo vele ibingena khona ilobolo mfowethu yes and two angazi ke ufana nomqholiso very few people abantu abazi ukuthi umqholiso is part and parcel of no mfowethu ukuwole inkomo ezu11 yes so yabona ukuthi uma ngasetshenziswa lesi sinto ziningi inkomo khona abantu mfethu okuyovela kuthenga ivosi nje ukuthi ayisekho inkomo macingwane usuzonikwani sezothiwa nje ayisekho phela inkomo ngoba inkomo beyikhishwa ngenxa yesimo somuntu so ke but ke wonke umuntu uma sefika la bayayikhohlwa lendima yosiko ukuthi kwenzeka kanjani so thina ke macingwane ebandleni asinankinga mfowethu ngifuna ukugcizelela thina befundisi asingeni endabeni zamalobolo ukuthi umzalwane wami ulotsholiswe malini angingeni ndawo angicharge malobolo asengamela amalobolo okwethu njengomfundisi mina umndodana wami esethi umfundisi khona esengembonile ngokwe procedure yebandla kimi is to advise ukuthi awuzuqala umcimbi imfanelo zingaphelele ngoba thina sina le procedure yethu esilandelayo ukuthi akumele ukuthi kube isikhathi eside ungaze and ekholweni macingwane awubona intombi ungakabi right ebank uNkulunkulu he provided uAdam before kufika uEva so uNkulunkulu indoda isi right uyayiprovider no ayibona intombi ayibona iworshipper bese kuthiwa funeke bahlanganiselwe la ngezwa ke mfundisi futhi ngiyakuvumela alright awukwazi ukuqala ingxoxo ungabekile kungekho lutho kodwa manje umfundisi unelungelo lokungqumela ukuthi angikube ngakanani no uma ngifika angijikisa athi hayi akwafika 300,000 no uzobushadeni ushadeni awafika 300,000 uwazi ngani umfundisi ngizothatha manje ngizolobola kumfundisini ngoba ngiyolobola lapha cha mina ngisho into yakho neyenzakalayo ukuthi mawufika unakho yes nawo mhlawumbe imali engango 80,000 nawo 100,000 yes sengifisa ukuthatha kuthiwe ngeke ukwazi ukulobola isencane ngeke ukwazi ukulobola ushade kule mali hamba uqala phansi yosebenza no kungaba baze balimala abanye umunye azahamba ayoyigibhitela kulule emkipitweni and ngicela ngiphinde ngigcizelele kuyisicelo bengingasenza thina njengebandla asingeni ezingxoxweni zamalobolo kodwa ke niyangena yini ekutheni nithi
mncane 100 no hamba uyoqhubeka uyobeka enye uma ngihola u3000 yes 5000 yeah ngihola 5000 nga-afforda ukunakekela umndeni wami yes but ngoba wena usungibuke okay wangijaja okay ngaleliso lokuthi usufuna ngifane nawe okay ngibe nomshado wase Blue Ridge njengawe okay usubona ngeke ngisakwazi ke ngalo 100,000 engina kuzongithatha iminyaka emingakanani ukubeka omunye futhi u200,000 kube kungithatha u10 years ukubeka lo 100 engicabangayo macingwane ake ngivume kunama doctrines asebandleni amaningi and amanye okubona ukuthi ukwenziwa kwawo yes inkosi phakathi mfowethu umoya wayo ubusukile yes I'm sorry to say njengebandla macingwane kukubonisa futhi afuneke sifundise ngoba sekhona ofikile akube yinto esiyifundisayo kubantwana bethu besilisa wokuthi kuhle ukuthi sisebenze good yes abandla walini yes ungangikhathalisi nomuntu ohola u30,000 no yes kuhle ukuthi ingceku sifake umuzwa nomoya wokuyosebenza ukuze ukuthi mase kufika inkonzo ukuze bengezukuwa asimusu bavumela befikelwe imizwa yokuthatha kanti amakhiki awekho kahle ngoba sisuke sivikela nebandla and alikho ibandla okuthiwa abazalwane abalobolisi yes likhona no okay ngizosuke ngilisho phela ungasho macingwane asikhulume manake asilobolisi labantwana bazothathwa abakamfundisini ngoba labantwana bazothathwa banemndeni yabo ilokho engikubuza macingwane uma mina ebandleni ngisho umthetho ngithi la ebandleni asiloboli labantwana bazothathwa kwamasonto yini bangicela ukubaphendulela okay bathi akunankinga noma bengakunqaba abazali bakho loze vele usuke usuyogana usuyoyihlalela emzini noma bengaxoxa vele usuyoshada so sesikushada ngizocela ukuthi ngingangeni kakhulu kuleyo oyishoyo basho njalo kodwa kimi njengo pastor Masondo njengobaba uMasondo njengendodana yase Newcastle bengingakufaka kubafowethu kube ifundisi in fact ke akusiyo yabona ke le US ngoba akusiyo ngizothini into enziwa umfundisi oyedwa all right okay it's a global it's an international church yes colored white inde benza into eyodwa nje uniform yazi ke nakho ke macingwane enginga kusupporta ekwenzeni lokho ukube kuthiwa ibandla belizosebenzisa lento yokuthi uIsrayeli akathathe omunye uIsrayeli njengokaNkulunkulu vele benza kanjalo yes. But the challenge is abazali balezingane abawona amaIsrayeli lawa agananayo shayisana lapho angithi yabona ukuthi thina ngokwenza kwethu sesimkhiphile umuntu emndenini wakhe basho njalo phela vele uTV silithi usathanda uyise nonina akangifanele akawufayele umbuso kaNkulunkulu kodwa ke mana okusalayo umama mfundisi nobaba umfundisi bahleli nezingane zabo lo mntwana uphi umndeni wakhe ayiganile phela izingane lo useyogana vele uyakwakhe okay basho njalo all right lo uyakwakhe vele nalo mayisefuna ukuya kwakhe okay man uyakwakhe umfundisi akasena umndeni kanjani umndeni wakhe nomndeni kaNkosikazi wakhe akana umkhwekazi umfundisi yes unayo umkhwekazi okay unayo umkhwekazi azwana naye hayi abanye phela bagcina bexola bamukela ukuthi hayi kushuthi vele kuleli bandla kunje because into eyaziwayo like into eyavele ngizothini idoctrine yabo nje worldwide kuyaziwa ukuthi futhi ngesikolo kuziningi izinto ezinye nje ezenziwayo abanye abantu abangazinambithisisi kahle nathi nje siyabazalwane abanye ayisingayinambithisisi kahle ilokho ke mfowethu ukuthi okwenzekile ukuthi mina ngishayele umndeni wakaMacingwane ukuthi ingxoxo zamalobolo
ufune kuyisingathe kanjani ipolicy yebandla yes akusuye nje umfundisi akusumfundisi policy nje yebandla kodwa manje mina ngikhohlwe ezumfundisi ukuthi kaMasondo umfundisi Masondo nginonsika nginosewakhile ongeke noma ngabe kuthiwa ukulipha uhlelo lwebandla kwenzeke enye into ngaphandle komndeni wami uyabona ukuthi into yenzeke kuphi mina abantwana bami kwaMasondo ngashayela umthetho kodwa bonke abantwana abakhonze ebandleni la kaBaba Masondo bashayela uBaba Masondo umthetho ngiyakhuleka macingwane ukuthi uNkulunkulu asisize kunezinye izinto besingagcila kuzo njengebandla siyifundise kunokuthi siqhamuke kulezi ngoba ayikho into ecrucial mfowethu njengale yamalobolo okukhulunywa kuyo athi eshada undodakazi wethu ebandleni eshada mfowethu akasekho mnandi nabazali bakhe abamzalayo kodwa ngomshado kuzobe kungekho ibandla kuphela and two akazi ukuphumela kwamfundisi uyophumela ekhaya yes mina ngoko wisdom bengingayinikeza abazalwane noma bengingayinikeza umphakathi uJesu ngelinanga ukhuluma macingwane kufika abafarisi bazombuza ngoKesari bathi Jesu uthini ngentela kaKesari uJesu uthi ake nilethe lapha le mali eniyiphethe uthi ngicela ningiphendulele sibone ukuthi kule mali kukhona ikhanda likabani bathi kukhona ikhanda lika Kesari uthi ku that currency nikezana uKesari oka Kesari bese ninikeza uNkulunkulu okaNkulunkulu benginga advisor uma ngingathi kubazalwane ebandleni likaNkulunkulu asingalihambi bangelide thina wasithinta amalobolo mfowethu ngoba amalobolo athinta imikhuba eminingi athinta imindeni eminingi thina wasithinta amalobolo yes thina sizokwenza ngendlela thina ukuthi ulotsholiwe noma kalotsholwanga umshado kithi akusingawo amalobolo umshado kuhlanganiswa kwabantu ababili behlanganiswa egameni likaNkulunkulu ukuthi balobolene noma abalobole amalobola wemndeni azoyifuna ngokozalo lwabo nangokwesigodi nangokubuhlanga ngoba nami ngifundise icon with you yes yabo cha angifuqa manje yes kodwa manje futhi wemfundisi okay bengizibuza ukuthi ke manje ke because kukhona umunye umfundisi athi hayi angeni mina ezamalobolo yes but at a pre okay stage all right athi nje ume kancane nje okay 100,000 ekho kabuleyo ayikho abuka umuntu mina ngiholu 5,000 okay ngempela kuzongathi iminyaka emingakanani ukuthi ngenze omunye 200,000 phela ngiyoze ngibe na 70 ngikufuna ukuthatha futhi nalomuntu afisayo ukumthatha mhlawumbe ubani bengaxoxa nemindeni akhiphe mhlawumbe ke u60 u40 babona ukuthi noma bayabhala ngoba phela umshado akusiyo lento yobukhazikhazi umshado akusingawo amalobolo macingwane kunomehluko phakathi komshado namalobolo umshado awugcini emalobolweni funeka bahlanganiswa abantu thina asikholelwa ekugcineni komuntu emalobolweni even esintwini umuntu wesifazane selotsholiwe macingwane ebengayi kuyohlala lapha alotsholwe khona yebo kodwa bekuthi bese qediwe amalobolo bese abasekhaba umfana bezomcela inyanga bezobona ireadiness yakhe hayi ukuthi masuka walotsholwa usiyohlala lapha ngoba uma usushonile ulotsholiwe awubelong indawo ubelong ekhakini la ozalwa khona not lapho lotsholwe khona umuntu ubelong after umshado not after amalobolo
So bengaba i-advice yami thina njengebandla asiwenze umshado ngoba sekulotsholiwe ngoba noma ngakalotsholwa uma umndeni uvumelana yes bengenza kimi bethi mfundisi bafikile abakwabani bazocela ukuthi kuhle nakho esik-advisayo emacingwane sisuke senzele abantwana bethu basekukholweni ukuthi bengalimali but siyazi ukuthi ke noma ngabe kokunye kube beyond our powers ethu yes nangu i-worship nje lasenkonzweni lizoyithathela ubrother nje ngaphandle and bakhona obrother bala abangaphakathi basafuna inkosi no nabo bayifunela izinto zabo abantu besifazana masekuziwa emshadweni mfethu they do compromise yingakho imshado yabazalwane ishayekile babili mfowethu abathathwe ebandleni bethathwa ngabantu abaright ngoba nakhona la ebandleni sinempisi zakhona yes one ezisazoza nestory sokuboniswa then two isisazoza nestory eyintweni eyiningi cha nongaboniswanga nje mfundisi inkinga ziyaba khona yes so ke kulolu daba macingwane njoba ngisho ukuthi is very crucial amalobolo udaba lemndeni yes ngaphandle makuthiwa ke ebandleni bonke abazali bakhonza la kuyabalula then mhlawumbe singayishaya ke imithetho kodwa makuthiwa isikhathi esiningi osisi bathathwa ngobhuti abangakhonzi then lithini bandla uyanqatshela owesifazana ukuthi ayolotshola uthini nalo othathwayo ngoba ukhiwe phela uthini yena uyavuma ukuthathwa ngoba bevuma nje mfowethu mayivuma ke thina sothini somshadisa phela angithi mananga ngithi mina uma sevumile bese ibandla liyama limelithini no lithi ubrother akakholwa ubengakuboni ini lo uthathwayo ukuthi akakholwa ngikhuluma ngezinto ezenzakalayo ngoba thina ngeke simnqabele thina njengebandla thina fanele simtshele ukuthi ama possibility yes the consequences unomuntu ongakholwa yila but asikuthatheli isinqumo sokuthi mvume noma mphike kodwa mawuthatha umuntu ongakholwa zinje usuvumelana nami ke macungwana ukuthi badle befuneke lingangeni lona befanele liluleke li-advise bese umuntu yes bese umuntu ayayikhethela bese umuntu ayayikhethela phela impilo yakhe ngoba abantu abaningi ba-compromise lemshado and abantu abaningi bawile bewusa yimshado and two kuthiwa abantu macingwane abasindisiwe bayadelela yes sesivala bayadelela why bedelela i-altar abantu umuntu osebenzisa i-altar lesintu bayabathanda labo sisi be-altar lokukholwa babathandela impatho and two laba be-altar lokukholwa bayabathanda